Sanibonani bangani bami, uMaMjilo onibingelelayo. Ngiyanibingelela bangani bami, nginimema futhi ukuthi nisondele nizokwethamela izindaba ezixoxwa uMaMjilo. Indaba yanamhlanje imayelana nemfihlo. Niyayazi imfihlo bangani bami? Imfihlo phela indaba ehlala enhlizweni yakho uthule nayo. Kwesinye isikhathi uma unomngane wakho omethembayo kakhulu, umxoxele yona imfihlo yakho. Hlalani phansi-ke bangani bami, nilalele indaba yemfihlo. Namuhla-ke usuku lokugcina lukaNkosikazi Madonna esikoleni. Uya elivini uyobuya uma esebelethile ingane. Manje sekuyisikhathi sezibalo. Kunabantwana abangazenzi izibalo, kunalokho bayashweshwezelana. Bashweshweza bathini ngesikhathi sokufunda? Kumangala unkosikazi Madonna. Umangele ukuthi yini namuhla ngoba uyazi bayazithanda izibalo, bavame ukuhlala phansi bathule du benze izibalo. Hhayi kodwa namuhla uyayibona intombazane ephethe izinqala zomntwana. Manje sekuyisikhathi sokufunda ngokuhlanganyela. Unkosikazi Madonna ufunda incwadi enkulu, ufundela ikilasi. Kunabantwana abangayilalele indaba efundwayo, kunalokho bayaninyezelana. Bayaninyezelana futhi bangenwe yini labantwana namuhla? Kumangala unkosikazi Madonna. Udidekile ngoba bayazithanda izindaba ezifundwayo. Bavame ukuhlala bathule du balalele. Hhayi kodwa namuhla uyayibona intombazane ephethe idamu lomntwana. Manje sekuyisikhathi sokuthi abantwana babhale imisho. Kunabantwana abangabhali lutho kodwa. Kunalokho bayanyenyezelana. Benziwa yini laba bantwana ukuba balokhu benyenyezelana kangaka namuhla? Kumangala unkosikazi Madonna. Umangazwa ukuthi laba bantwana bayakuthanda ukubhala. Bavame ukuhlala bathule du, bacabange ukuthi bazobhala ngani. Badwebe ziphi izithombe ezihambisana nemisho yabo. Hhayi kodwa namuhla uyambona umfana ophethe ibhibi yomntwana. Manje sekuyisikhathi sokuthi bafunde ngababili. Kunabantwana abangafundi kodwa. Kunalokho bayanyenyezelana nabangani okufanele bafunde kanye nabo. Awu cha, bayanyenyezelana. Futhi kanti yini ngabo? Kumangala unkosikazi Madonna. Umangazwa ukuthi labantwana bavamise ukuhlala ndawonye bafunde ngababili. Hhayi kodwa namuhla uyayibona intombazane ephethe ithoyizi eliphuzi eliyidada lasebhavini. Manje sekuyisikhathi sokufunda isifundo sobuciko. Kunabantwana abangadwebi, kodwa kunalokho basanyenyezelana. Angivumi-ke manje. Yini ngalokhu ukunyenyezelana namuhla? Kumangala unkosikazi Madonna. Uthanda ukudinwa manje unkosikazi Madonna. Laba bantwana bavame ukuhlala phansi badwebe bafake imibala ngokuthula ezithombeni zabo. Hhayi kodwa namuhla uyayibona intombazane ephethe ibhodlela lomntwana. Yakhala insimbi. Yisikhathi sekhefu. Abantwana bayasithanda isikhathi sekhefu. Lapho badla ukudla kwabo, bagijime baye le nale bedlala imidlalo. Kodwa manje unkosikazi Madonna ubona bezihlalele ndawonye otshanini. Kwenzekani? Uyamangala. Udideke kakhulu ngoba laba bantwana bavame ukugijima isikhathi sonke sekhefu. Hhayi kodwa namuhla unkosikazi Madonna uyolanda inkomishi yetiye. Ucabange ngalaba bantwana. Kungani benyenyezelana kangaka namuhla? Usamangele njengoba ephunga itiye nje.
Emva kwesikhathi sekhefu, unkosikazi Maduna uthola bonke abantwana bemile ekilasini bemlindile. "Sikumele!" kumemeza abantwana ngesikhathi engena ekilasini. Banika unkosikazi Maduna ikhadi elikhethekile kanye nobhasikidi ogcwele izipho zomntwana. Unkosikazi Maduna wajabula kakhulu. "Ngiyabonga kakhulu bantwana bami, naze naba nomusa." Waqala wahleka manje unkosikazi Maduna. "Sengiyabona ukuthi kungani benilokhu ninyenyezelana namuhla. Ekugcineni yavela imfihlo bangani bami. Isipho ebebesihlelele unkosikazi Maduna. Iyaphela-ke indaba yethu namhlanje. Ngiyabonga kakhulu ukuba niphinde nithamele isifundo sethu sanamuhla, indaba yemfihlo. Ngithokozile ukuthi nilalele. Ngiyathemba futhi nangokuzayo nizohlanganyela nami nizethamele izindaba ngomam G. Hhayi-ke, indaba yethu yemfihlo ilotshwe ngabalobi abashicileli abalobela izindaba zokufunda babantwana bebanga lesithathu. Nisale kahle.